Esikoleni bathena enene ngomsombuluko kufanele sifike nemali yokuphinisela ama-forms lawo e-CAO njoba sesi-aplya nje manje izinto esizoyifundela uma siqeda umatric. Oh, kambe wena uzokwenza udokotela? Cha mana. Uzokwenzani ubunesi? Cha ma. Hayi suka wena unjiniyela. Hayi cha ma, mina ngifuna ukufundela i-marketing. Thenjiwe, uyacabanga kahle? Ubona ukuthi bonke lamakhosikazi enza marketing ahambe la ayofundela ema-university, ungazoganga ngamoya. Ungazoganga ngami. Cha ma, akuyona kwenza marketing, i-marketing not a-marketing. Thenjiwe, uyabona kwayona le mali efanele ngikunikeze yona uyakogcwalisa uhambise lamafomu. Ungcono ungasawuphindisele emuva. Ngithathe le mali ngithengele isitoko uhambe uyohlala lapha emakethe udayise khona. Ngiyabona ukuthi ingqondo yakho nje awuzazi ukuthi ufunani. Ngakufundisa konke leminyaka ufuna ukuya emakethe wena. Cha ma, i-marketing isifundo sokufundela ukumaketha izinto hayi ukusebenza. Hayi Thenjiwe, ufuna ngithini mina emakhosikazi mase sikhuleka lapha enkozweni? Ngoba wonke umuntu ukhulekela ukuthi ingane yakhe ewudokotela ifunde kahle. Ewunesi ifunde kahle iphasa. Mina kufanele ngithini? Ufuna ungenzihlekisa wena emakhosikazi? Hayi ungazodlala ngamona uyakupeta wena. Hayi, awusazi ukuthi ufuna Thenjiwe. Hayi. Ngeke ngizofundela bona ubuthisha noma ubunesi. Kungcono wenze kona lokho. Emakhandi kuyashoda nasakhe isibhedlela sakiwa. Imisebenzi eminingi ixhaphakile eThekwini. Kulungile ma. Hayi. Sukuma futhi uqoqe lapha. Sukuma uqoqe lapha.